Ubhebhedi lenkuzi emalundalunde phendula inkadla emahlathi amnyama emahlathi amhlophe athe qwa kwenkungu ekhasa phansi. Inkuzi emalundalunde abayivalela ibanga ibaza ishuka imbodla kwaqimba itshole kwagqoka iqhude. Ukhezo lomagxumane ekhethele chwashu chwashu umfologwane egaza amaqatha anohlonzo ogqokweni. Idange lakanodange elidangalisa aboxokofu bobuhle bokuphakama. Uyihlinze wayikhipha amantshontsho indaba kaShembe neBhayibheli. Athunukala umafakazi wendaba. Amhlikihla uBK emelapha inkwatshu. Imvumampumane abanye beyiphika kodwa beyiguduza imini nobusuku. Isicwembe esiphake kwaxega ihlakala ngoba siphakela uphakamani ngobese saxega isihlakala kokamqungeba. Saphakela unqobile sithole saxega isihlakala kokamaphitha. Saphakela uvusa indaba saxega isihlakala saphakela ukhukhu Afriganda saxega isihlakala. Saphakela usenzo maphanga saxega isihlakala saphakela unonto zonke saxega isihlakala. Saphakela usibongisela imajolo saxega isihlakala. Saphakela unelile biyela kweyikaKing saxega isihlakala kukamenziwa. Saphakela uMatthew Duma kude saxega isihlakala. Saphakela uCebile Nxumalo saxega isihlakala saphakela uSandile Gina kobandawo saxega isihlakala. Saphakela uQaphe Sibiya saxega isihlakala. Saye saphakela ukwenze kwakhe sithole saxega isihlakala kukaJobe. Saphakela uSibahle Gina saxega isihlakala. Intamhende kayiphetheki inalithi esathunga ithungulena namhlanje. Iye yafika eqothoza ukuzohloba umlilo kwesakahlomo. Ungabuza uhlengiwe nosikade mtshani maqede kwavutha umlilo ubuhanguhangu lasenkandla. Uva olibhonge emalunda kwananela ihosha. Amakhabela wathi nanga amabala engiyasabela ibiza imali idida umbala wengwe. Nanamhlanje ngeke basho ukuthi mbala muni lo ingcitha buchopho wesifundiswa. Uma ibuthe kasondela bamsondeza emnyangweni wezemfundo. Wafika bamkhixabeza ngeso kuba ngumqondisi umthala wenkanyezi odida ochwepheshe besayense. Uphuhleke wawodwa lwayinqokana kamadlokovu emgedeni. Waphuma esewucabanga eqhuza inxulumo lakomahayi iqoma elikhongozela imbewu eyibusiso zenkosi ilanga lamanazaretha. Zakhiliki zaqheqhe iphuma kumbhotsho zelisenanelo sikangqongqoshe uphegi inkonyeni. Sivuna uthisha wecontent odida abenzi betheology. Inkomo efuza indle bakhohlisa umakhuluma egijima ngentaba ithala. Kwahle gijima ebheke esizibeni usoyaka umpheko webhoda lephulela emsakazweni. Zandla zasuthi inkumbisa abalaleli ngoba kuye kwahla nabasakazi uqobo. Udle wasuthi usibukuthelezwe ndumiso. Ayingqongqosela ingoma. Saduma isikhulu esibaso usibongisela isika Malesa Ntuli sabaso oWestman Ndimande. Sakhwezela uqino Ndlovu sabaso uThami Ngubane. Sabaso uNdunqobo sabaso uMalondi Cebekhulu sabaso uQhamugina sabaso uHlakagina. Ungabala kukhathala imini kuzwakale ngehlombe kwesikangono kwasikhutwana isigodi. Bathi nansi inkunzi emafafa yahlaba emalundi imisebenzi ayiyabonakala. Ihlombe yaphelela sayibonisa ihlaba usenti ukufika kwayo kuye kwabamnyama phansi. Ibudlile iphethe iphelela othe ukuyingcebisa zavutha njengaye. Ubusuku nemini bamngcwaba bamvela maqede bathwala izicoco zesayensi nezobuchwepheshe. Kwakhuza ihule kwelikamthaniya kwaduma kwathi kuhlelele ukuba nayeyizinkunzi imidwayi ihlala beyidephuza abafazi namadoda. Besho bethi ngeke sabo size sisikhiphe isitshefu. Isikhondlakhondla sikamakhithika esikhafula umlilo kuzwakala efela ngaye. Nakhona bahlulekile ukubala amabala engwampongolozo umahlobo wathi unamehlo acijile afana nakanini ushadisile. Ifikile leyo nkunzi ewubhebheda ihlabe yafika etula. Ikukhweza kulo iphalamende ubobuza ubongukusi idumiso yokucela ngalo mancushe. Ubuza uthandeka mhlungu yokucela ngalo mancushe usamuke ebloso yokucela ngalo mancushe. Usamuke ezwane yokucela ngalo mancushe ubuza usizophila mkhize kwazigavuka ibambe yokucela ngalo mancushe ugebozulu. Ngingakutshela ngale nkunzi emancushe untando ozuze ngakutshela ngalo mancusha. Ungabuza unqubeko shezi kwezikasigananda shezi ngakutshela ngalo mancusha. Ubuza umuzi biyela kwezikadidi lwamahlayize ngakutshela ngalo mancusha ubuza unqobile cebekhulu. Ubuza uxoli ntuli ngakutshela ngalo mancusha. Abemakhonya uyajabula ngisho umgomo kweyihlanya zitha ifuna ukufunda isifrenshi siyehluleka. Isineke salesifundisa saqala ngesalukazi namakhehla ka-Abed isincinda ithupha ngeqotshaqotsha amakhasi ebhayibheli. Engani umahayi uyashelela unjengombukane ebewubamba ngezandla emanzini. Ushelele washinga emashinga high school washiya amashinga eshintshana ngobhedu. Ambize biza imali high school wayithathwa ibeke ematheni ngemphumela kamatikuletsheni. Wadlula umfowabhuti asobhuti asesephikelele efela ngaye Comtech High School. Wafika wakhipha iy'qenqe ze-mathematics ne-science ususa abantwana eCape Town beyokhongozela imfundo enkandla. Ngoba ke kwasukela baseMozambique naseSwazini naseLesotho bathi ncinci mgogi sikhokhela ijuba elikhala emsakazweni kwaxosolela iy'nhliziyo ey'nkumbini zonyazi. Wahle kwayibamba umacingwane walengisa intombi iselawini uBK sakhula ngegidi isibalo sohlelo. Udadawu lesikhumbo leselefela ngayo seswela bembathi. Athi ezama ukusembatha uphume ephuphuma. Wabuza uNkululeko omkhulu Ntombela kwezodokotela, ubuza uNonhlanhla Khanyile kwezodokotela, uMxolisi Zikhali kwezodokotela, uZinhle Majola kwezodokotela, uNombuso Shozi kwezodokotela, u-Anders Piya kwezodokotela, uGuqa ubuza uNomfundo Cele kaGogi Mahaye, ubuza u-Elias Majola kwezodokotela. Ubuza ukwando nothando omthetho kwezodokotela. Ubuza uzubuzisise kuthando umbatha kwezasekhaya konina. Isikhafula mlilo emasayensi lab engane sikhafula untombi kayisizini emahaye kwaba kwabo sayisamkhafulela e-University of Pretoria. Namanje basadidekile abathimbazane. Umzaca omnyama omadola amhlophe ngoguqela ushembe inkunzi empondo zinde ngokuba malungalunga. Ayincindeya ngancindewa nxumala icije yayikhipha imesho engaphezu kwamashumi amanti. Esihlalo senjomane uqoba umpheqapheqa amakhasi encwadi engcwele kaJehova azaxoxela amavesi ayo. Wabuye waxoxela abaseRoma kwakholeza abaseKorinte. Ilanga eliphume selitshikizwe kwethola lijabulela ukuyokwetshisa kunina. Ikhala igijima njengempangela abanye bathi umbanga xosatitiwe kanti inyonini. Ifa lentshenjana elikhiqiza u-Abonga Sibeko lakhiqiza uNondumiso Mkhize lakhiqiza uJabulani Sikhakhane lakhiqiza uMukelo Zulu lakhiqiza uTenti Majola lakhiqiza uDiliza Amabhilidi umfokabiyela wezikamatshole edada bewachazeka umchazeni nomchiza wananela umdumazeni wananela umduhla wananela uqokapho wananela umakhabethe wavala uVasco wancika undaba ezithi inkosi ubhekizwe kwavela ngaye abembuza umniniso kuthiwa inkosi ihlanya zasenkandla isiqhubekele phambili yogoga abanye iy'khumba zawo zinqobelene kumakhekhe ey'nyosi zimbiwe ey'cele ey'shiya umafula akubhala ingqongqo bashisa umnyango wezemfundo usuhlabene ngengazo nobuchwepheshe inkunzi ayihlehli yaphambili kudilike zonke iy'funda zibheke enkadla efela ngaye konke kwaqala ngayo ngqongqoshe bezemfundo ngabawuvala umlomo ubheka inkonyane ngakusekele inkulu indaba nangumthandela udlungwane ngayidengesa zonke nakwazi imsheke ngayifakaza uvume losomqulu wolwazi kumanje bacikene naye esicongweni umbengo bengumsuku nemini ngoba ubengela inhloko uDr Lubisi wabengela uDr Sisho wafuma wabengela uAdvocate Masuku wanambithwa bengwa bekwe ejebeni uDr Nzamo wafuma inhlabashiyane ethela ubusika nehlobo bayibulala endlini yavuka egcekeni bayibulala yavuka emva kwezindlu kanti umabona bulawo yini yavuka ezaleni yaphenduka isishebe etafuleni leyifundiswa ngafakaza uBK mkhulu kwezokhozi uye wabindwa isidi uSibu Buthelezi kwezokhozi Ingabe yentombi uhloniphile efakazi kwezokhozi wayicela wayithola impinda kwezikabhombela watshilatshilela uThembeka Zondo kwezokhozi iduna elingenamqamela elicamela ngebhayibheli kwezikanodange kuye kwajabula abakanhliziyo babhala ngozipho abanye bebhala ngepensela unoguqisa obona kuqala kwathimula ezinemiyeka izangoma lakuqogobela abansondo zadideka ezasentshonalanga kweliphesheya kwathiwa inkabi ise-afrika qayingqesha amakhanda eningizimu afrika ingqulu etsha amaphiko phezu kwecalifornia yawashaya phezu kwe-washington yawashaya phezu kwe-new york ngayihlehla ibheke phambili iphinde yawashaya eparis yawashaya ecape verde yawashaya elos angeles endlaleni imhlubulo enhlathi yakomahayi iqobele ngane lesizwe sikanodange ayalidla liyababa olimini limnandi ngaphakathi izwi lamuthi likaguqa abadala eliphambanise imicu kwezemfundo abuza umbala wembombo olecture zahleka usulu eqobaqoba imlando kashembe nekajesu nebhayibheli nezihlabelelo zamanazaretha umumathe esinye sikanina ngoba umumathe ibhubesi lakwabo lavuntsha e-university of westville alethuka selivumbuka e-university of zululand nawe princess langasana umncinyana okubuthisa le green mamba umgobhozo yinyaka ubizana lengisa isicula amaselesele engane umfundisi wabhabhadala obuya nomngcele kuwolomfula ujikelele wolimu izwe limvume ngo-amen onyazi ukhozini FM isiqikise indaba ezehla ngesiphundu sisho kuwe mgogo inhlanye unodange mpangazitha mfokabhutsha sobhutsha sesiyadelela leso sithole sasemambatheni ushadisile owazalela ukusiza isizwe siyakhothama nkosi yasemhleni bokuphakama siyabonga siyanconcoza kubonge mina kubonge isizwe nodange.